igama elikhulu lipi sekhanda lakho hayi hairdresser kulo nyaka sanibona okungehlele angithandi nje ngale hairdresser kulo nyaka. How are you? So the 30 people live, 47 people in the live. Hello. Hello, 50 people, 50 people, 60. Yazi ngiqhina kahle kakhulu ndoda angisathandi. Ikhona. Hi guys, how are you guys doing? Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Kama yami ngala nasithi ngakaphelezi sibonga hairdress ongaqinile umthungu weqathile ubezibhozo obala. Into engiyenzayo la, yenza namakhanda. Nje sengibona ibhizinisi. Iphi uniform yami amadoda? Anengikhiphe uniform yami ngibe serious AF. Asiwazi nokuqoma, sikwazi nokujola because senza namakhanda. Sizoqoma kanjani sibenza amakhanda osoko. Sengaphephela kulesigqoko somalumekazi. Khona ngiyazuvela amahlazo. Yashisa ke madoda. Ha. Yazi monani. Ma ungangihloniphi. Indawo ngicela uhlonipha kithi ngihlonipha baba. Angahloniphi indawo kodwa manje angazi ukuhlonipha kini angizangikwazi nawe. Zazise. Umuntu uyazazisa mefuna ukuhlonishwa. Angikwazi phela yabo ngizoqoma njani ungazazisanga. Yena ngihlonipha indawo but ngizoqoma njani ungazazisanga. Igama lami ingumaqondana. Umthungu weqathulo bezobhozo obalo. This one. Ngiyakuthanda yami. Hi. Inyanga ize lapha ya. Wanna battle? Okay, sure. Yenza into enzayo. Okay, cool. Sure, okay. Yenza ngokwenza kwakho mina ngihlangana. Abangani bami bazongishaya lo. Ngamanqindi yabona zami seqalise ngifayile izimbali. Kid. Kudlalwa la nawe lokhuza. Ukushaya Mohammed. Ngimbali umsindo. Ukushaya Mohammed. Ngu-C5 manje. Anothi ngifike nini. Madoda sengivula isaluni phela lana. Obani abafuna uqhina amakhanda. Qhina mahala kodwa amawazi uzongena ngesitanza la. Mangithi maskandi sonke. Akekho umuntu ozothi mina mozela endlini uzoqhina kumina. Ngakho umuntu ezomqhina ozosaka udlala maskandi ungangijwayeli ngaba udlala maskandi udlalana. Shano shinja biyo vela leceleni. Mangithi mina ulamanje. Ngithi mjolisi khuphuka mayedululu ngithi dumahlu ngithi khuza ngithi mthanda whatever ngisho ku. You sing. Before ngene la endlini mina nje angiculela lokume nje lapha eminyango ngithi angiyazi le ngiyayazi but angithandi ke mhlambi ngithi ongishayele nje qale zangoma leziya ngakhumbula lokho njansileni futhi phethe kamgqumeni namhlanje situleni maskandi phethe yebo kuthi bobadi athika Cusa. Ngeke phela sihlololo. Bese sengimqhina la ekhanda ngithaka cusa ihappy swahlala nje waqutha lodwa. Sishawa half hour sithi break ke manje and angifuni ukuba ku break mina mase ngisebenza ngifuna ukuqeda. Angiqala into ngingayiqedi mina ngiqala manje siqede nosuku. Este ngisho sayiqala nje sayiqeda. That's why into mayiqalwe yimi yazi ukuthi safe leyo nto iyaqalwa iyaqedwa. Ngeke ngiqalise into sesingayiqedi. Khona la kumele ibe ne-end nami ugxoba nezwani. Nibhizi nifanga imbali nifanga TikTok. Bokhidi ngiyakusi.
Nakimi wake wenzeka. Ya, ingoma angene ngayo la. Ungiculela umzukulu. Obani nabaqina ngiyadlala angiqinani mahhala. Kodwa ngiyadlala manini. Iy'ngane lezi ey'buyela esikoleni zanizoqina uSnoop mahhala. Ngithanda phela mina. Mahhala. Snoop lo bheke emuva lo. Mahhala uzani. 066 uzani. Qina mahhala mina iy'ngane zesikole. Ese-primary nakhona. High school kahle-ke wena. Ufuna uqina uba mahhala. Lethani iy'ngane lezi zase-primary mahhala ngiqina. Kuphi nendawo enginomusa. Yazi nginomusa yazi ngijabuliswe yini unyaka uqalile. Kodwa kwathi high school se-primary ngiyakuthanda phela. Aqine mahhala lokhu ngeke lithini. Yadlala amafethu ngaze ngiyisa amabhizinisi abantu. Hambani sihambisana iy'ngane emasaluni. Ngidlalile. Uqala futhi mina ngihlala la ngikhona. Funa ukuya ekhaya, kusasa ngiya ekhaya. So asikwazi ukuplana. Futhi walela sokolo. Banga. Yaze ngiyisa amabhizinisi abantu. Ulele. Khona kuDubi. Kuphi nendawo? Mina njengamanje ngiseThekwini, but eThekwini ngiyahamba ngiye ekhaya kusasa. And ekhaya kusolundile emakhaya. Angeke anginabo abantu bangasekhaya bangazoqina iy'ngane zase-primary. But nje bezoqina mahhala futhi uma ngeke zivumele ngiyadlala. Ngoba vele angiyeke ngingapheki ngiqina iy'ngane mahhala. Ngiyeke ayivumele onke uma ngiyaxolisa ngiyidlalela. Mina ngifuna ukuzalisa amathupha kuphi umfula ngikho emfuleni ekhaya sekunethanga amanzi ayathengwa. Futhi kunompompi. Uyaphuma amanzi sometimes angisaphumeli amanzi. Uma futhi wathi ngabe ngisatheza mina nganginewala. Isikhathi sokutheza sisekho. Yebo isishelwa ngazi ingcingo noma ihlangane edolobheni wemadoda sishanga esilwandle uNkulu manje. Yayisho engishoyo. Uma wathi ngingaphinde ngitheze mina. Ngatheza mase kukhona umyeni wami naye mayethi angiyotheza. Yini? So hoor babe. Uvulaleleni uthi. Usithokololo. Sizowavula wathi simshayile lo ya. Uyasukela uma. Hawu. Uma wathi ngaphinde ngitheze ukuphi nolu nami ngikhona kwa A section usedrobheni wena wasemakhaya ngibongisha ngamagoda natural. Ngasehlongwane. Mina ngwazi uma imoto uma idlula ishosholoza. Kuthiwa sitheleni petrol eShell garage. Kuthiwa na New Hope dluleke. Kuthiwa anganomuwo nani. Angizazi indawo zabantu. Vulelinye mama. Soqutha lonke leli. Likhulu kabi likhanda leli. Anibona umsebenzi wami. Abafana bomlungu ngenza unombolo 1. Nangibona na umweke. Ngibona umweke wami. Akuzivela mina. So uthule so ungakhuluma ngokudana. Ngisuke Ngibona into umsindo. Hello. Nomsindo. One mic to go. Okay, sure. Let's go lapha. Ngivale. Ngoba nomsindo labantu bacela umsindo. Nayi bonus mission emadoda. So unlock it 3 times gifting phone. Yabona nje into ezokwenzeka la. Mina kazi intombazana yasemakhaya. Okay, send ama gift ka 3 times njengamanje. Mina ngintombazanyana yasemakhaya. Engazi noma lapha mama lashona abantu basemadrobheni. Ufisha ngisho ukuthi kuyabheda ngabo yabona into enjalo. I know nothing. Benzani laba ba sniper? I know nothing. Yabona?
I know nothing ngempilo yasedrobheni. Nala ngikhona. Ngikhona because uyabona. Yabo. Kumele ngibe. Khona kwamele ngibe khona. Otherwise ngaba ngikho la. Yini ningasafaki litho bayekeni besidle ke lapho. Ningafaki litho manje. Abawine bephuma. Obheke so sizo unlock 3 times. Awani laba nenkana benzile. Bas sniper ngale. Angeke vele sniper kangakani sanqaba namaflower nini. Nayi izinto engishoyo. Yesterday. Angibani nolo ucula iphila ngoba. Ngulu mama womntanami yelele. Pho izami into zabo manje oqhubeka pha lo 3K wabo. Singabakhipha abawine bephuma. Ngazama ngahluleka mntanami manje yini sibona ngisikhulu ihlule. Ngibambe. Siphi isikaro vele? Nasi. Asinama sniper phela namhlanje. Abawine kanje. Ama-video akho uyangibusisa shame ngicela ukwabuka ku WhatsApp. I think I do have a WhatsApp channel. Yeah, I do have a WhatsApp channel. Eduze wakho please. Eduze wakho seyaphela sano sami. I do have a WhatsApp channel. I-active. Ama-videos ngiyawafaka futhi. Yabo. And on TikTok. On TikTok akhona ama-videos. I don't do much. Yazi ngicabanga lo msindo abawubangayo ngokuthi I'm sure babanga umsindo omngakanani. I can't be didn't not ever can't not ever. Bayile msindo mina. Bayekeni bewini lapha. Bazodla amandleni. Bayekeni kanje. Eduze wakho yaphela. And when was it? October waphuma statement sokuthi no more. Iglonyaka kumele ngibuke ma-music videos. Angazi why, but I feel like that. I feel like being singing on music videos. Futhi hayi ama-music videos lawo du angilaleli vele amagqomu mina angidlali ingoma zama-drugs. So ama-music videos vele or ama-scandi music video ngikhuluma ngawo or music video laba ma-afro soul yabo music e-right. Angisho ukuthi iyabheda phela eminye but kuyicabange na music videos okwenza uhambe nqunu. Then that's not me. Okay? Look, ufuna ukubhala ini ngesiZulu. Yabo le music video uhamba nqunu. Ningafaki litho guys, okay? No flowers, nothing, just shut up. Kanje. Nangisho iziqongoma zama-drugs but now uyayibona into le ngishoyo ukuthi manje-ke bayalokhunjana-ke lafana-ke manje-ke hayi bisa kanje niyangibona phela mana mfethu ungabuthelezi yesu ngomabuthelezi yambuzi yasoka likawendi. You deserve 2 boyfriends. Hawu shembe kanjani abafana bethu kanjani abafana bethu ngingu-hairdresser la manje ikhathi abafana ngisenaso uzoqhuma kanjani. Hawu labafana bajabule ngani because bawinile yini inkinga yabo befuna kube njani befuna ukuwina ngo-10K. Oh bafana bami nabalaya people bami yazi ukuthi bebefunani befuna ibhizinisi nayo phela nisha ama-1000 bese ziyadliwa bedla imali yabo bedla ama-gift abo abangiduba nabalaya wey'nkabi. Ngiyabonga bafethu ngibonga nje indlebe yenu befuna ukudla ama-gift.
impahla yami laba phandleni ekuyempahla kade washa yabo kunewashing la esingakayigoqi ngisagcina impahla iwusiswe impahla yami ikhanda ana sithole ngiyanqana mina ukucutha ihebhisi zonke lesikhathi elokugcina leli lami wena ucutha lonke leli hawela abanele ekhanda Mashe ngene kahle nyakeni. Oh yes, thank you. Wena ungene kanjani? Abona kulonyaka kumele ngibe kuma music videos something ku screen nje into right ku screen music videos hayi ngoma zama drugs because lapho manje sekuthiwa ngifake mina isketi angingene ephule ngiphume selithi into izinto enjalo ayisile lezo izinto la kumina mangiyibuka kini azenziwa abantu abajwayele not me I mean umuntu obazanye nasemakhaya bawethu efuna futhi ukuthi iqonde ukuthi yasemakhaya yayisidingisho so I can't there are things I won't do mina nje ngidinga umzuzu wodwa ayi ngeke khona ukuyibika ngeke khona ngiyanqaba khona ngakayibiki angifuni lento yamashela ngeke ngingashelwana nje kulonyaka kwamina ngiphumile enkondlweni zamathandana nina nani sinterpreter futhi nje mina all these years benibona yey sengithole nokubizeka ngamagama angasile yami bengifundisa nokushela yangingiyeka iyabheda lento yini sikhathele adelela abantu bongathi ngiphovile phume ephulwe like the what happens vele sekhethile yini ukwazi ngethile manje ke mina ke lezi zinto zisemaphuli ibhebe amaphenti was busy I'm busy with into zasekhanda sengibhizi ngihamba ngephenti iphenti ngizihamba nalo mangihamba nabangani bami and don't you dare ngibona sengiposte ngephenti lami or ngiposte ngeshort bese nithi usuyacebheza angifuni ukucebheziswa umuntu ufuna ukuyicebhezela mina yes ngisho iscript asizothi nje awuveze umtsintsila uhambe kanjena angeke ngenze lonto le ngisho ngathiwa nangu DJ Khaled ubuwalo live ungifuna phesheya don't not the perfect candidate ngakunikeza umuntu ongayenza lonto leyo ngimazi phela zalwa nama models ngikukhuluma ngami yamuntu vele wena ukhuluma ipone ngafazi shakufica ngeke kodwa mina ngempela I don't have that body or maybe Leo's noma self-esteem noma akuvumi confidence anginayo uvalwa niyabe so 5 o'clock hayiwe 5 manje 5 manje ila shisa ya kahle bo hayi grazie po sesi vele ube ujalere nje kanjani baby cela uhaye noma no ngeke ngikhona ukuhaya no I can't hide ngeke ngikhona ukuhaya I'm busy ukuhaya kudinga ama emotions ukuhaya kudinga me and I don't have the effort for ukuhaya come on ungabe kade ngila uvela wahayi wacuthi ihephise lodwa kanje bahlala phansi cabanga mele siphila phansi sicuthi Stranger Things funa ubuka Stranger Things hayi the series in Stranger Things sithanda sami sakudala ngesifice sibuka leyo series even bakashinjazi I mean sithanda sami sakudala bese ngayibuka into ekuthiwa series
Sesifundela incwadi. Sesifundela sesibukela Stranger Things. Bantu. What a wow. Relationships. Tough stuff. Mashenge uthi sinongithanga, hey baby. Sawubona Dolly. Hey Mr. Universe. Ngizosuka ngilobole ongithwanga mina ngichomeni. Go. I'm not interested in lobolos. Ufuna ngilobola mase angeke nje ngilobole nakhona elaya. Obelobola mina. Awunawo futhi inkomo wena. Unalitho wena unalitho wena. Unalitho. Yini nzima bafana ukuthi nilobole? Aningitshele. Yini nzima? Apha manje wena ngikhuluma nawe kunazi inkomo lezi nazo. Unazi inkomo nazo. Awulobolile futhi awunandaba awuhlungu nje kuwe. Unengane abantu othandana naye for over 6 years. Uthenga imoto. Wakhile nje hayi ukuthi usafuna wakhile. Wakhile wena uthenga imoto. Awusayifuni lePolo ohamba ngayo. Usufuna Toyota. Unemali. Usebenza kahle futhi yini ayifuna ukuthi uyilobole lo ngane. Ulinasini kanti? Mina inkomo nginazo nobaba unazo inkinga angikomtholi maqondo unamanga. Lo jola nayo akuyini? Uyini? Yini lo jola nayo siyakipita manje nenzelani lokho siyanda? Nabona ukuthi niyasangana. Ngikipita nabafana banganifuni. Usuhleli nomfana 6 years. Umfana nayo yonke into lokho ukuthi ungenzela yonke into. Nawe isilima kodwa umfuna imali eweave. Angisho ukuthi ngiyacela lokho akakuhloniphi imali phela ufuna ukuhlonipha. Yini kanti nenze impilo be complicated? Shiya phakade lomunye umuntu aye komunye umuntu wakhe. Nawo khombisa kodwa ukuthi umfazi kutshena. Angisho ukuthi zenza umfazi into engona. Hlala phansi nje ibantombazana nawe ube right. Angifuni ukuthi umfana uthaqhaphaza kodwa nje awuyiphatha kahle na ubehave. Wena uyakomfana udakiwe wena. Uyabona umfana udakiwe lo mfana ngizokulobola kodwa phela ngisho kabi kodwa akulula ukumthola maqondo namanga uyakhumbula wathi nitsele umbuzo ukuthi engabe semathandweni noma kanjani kanjani unsele bese mathandweni kutsele celeke mfana thandwana namnandi kabi lapha na ungaqhathanisi insele perfect too good to be true yesite ngisho nina nilobolela ngani alobelela ngani kade kuphuma amalodi la ade kuphuma amalodi la nilobolanga nina nezintombi ngayo kufika wena lokhu uzanisileni kufike wena ubani lo la ekhakhula uzinhle ufike wena uzinhle uhleli ku relationship ka 5 years ufike nje kuvele kufike na ulona umasothole lo athanda yena udakho for 3 months bese sithi kodwa mama ngake ngiye kini yini awuyibuza ngani ukuhlelela ku relationship ubona ukuthi wrong ubona iro ayo wena ecebo ngengibhala inkodle nje uhlelene ku relationship ubona uthandwa kuyona akakufuni okakuloboli ngani una 6 years lapho masothola uhleli ku relationship una 6 years 6 years uhleli cabanga and ulokhu uthwena ke indoda emisithengi usethengi jibe khona akasahambi ngePolo unethothe ehamba ubhuti wakhe nje ngoba ihande wayifaka ku-Uber wena pho uthi into yakho na uthini ngawe ke awufuni lobola mina angafuni ukulotsholwa mina ofuna ukungiloba xa unayo unkosikazi wakhe akhuluma wena ukuba umfana ngabe ushwalobola yini okay njengamanje ngaba ngakalobola ngoba yini ngoba anginalitho like nothing anginalitho sawubona bheki ngabe ngalobola ukubane nguwena wena unazi izinto wena unemoto wena ke wena unemoto wakhile futhi manje uma wakho lokho enza hey walotsholwa kaDlamini umfana wayishaza phelelwe ebantu ukuthini uma wakhe zamula nje elokho encoma
Masothole kubongela umngani wakho wena kuthiwa hey esalotsholiwe kwakuhlwa hawu mamkhwanazi ulotsholwe manje wawukwahle kwawuhle ukuziphatha wena kuyakuchaza ukuphuma unyonyoba kini ebusuku wequcingo awufuni ukuthi ulotshole noma uyanqaba nawe uyanqaba niyanqabani baphi laba bathi bayanqaba mabefuna ukulotshola ninamanga nina ninamanga mina hayi nganqaba unamanga wanqabelani cha hlukana nalelo happy wanqabelani qaqalela isithokoli ngempela mfethu ngesiqede sophumula futhi qaqalela ibhesi lelo silenze ngifuna silicutha lonke enza nganqaba mina so laba bangelitho but abathanda izintombi zabo uthi abahambe afela bahlanganisa hayi no ngibuze mina labantu laba abathengana ngayimoto ababhizi namajiwe lo nginalitho mfethu mina lento ngisho ukuthi ngaba ngiloboleli because anginalitho ngisibekile isizathu anginalitho kodwa wena unayo yonke into uyasebenza nje wena uphuntsela nduna angazi ukunsela nduna unduna kanjani angithusa mina ukhona kodwa unsela kazi lobolani hello ngani kumnandi ukuthi uziphekele wena lokuhlala impilo yakhe hostel awulobole wena awunangumfana ayibo ngeke lobola shela ke ungabi sigwadi futhi sigwadi somfana lesi ngabe uyashela uyaqonywa qonywa nje ulobole hawu kadazi nangoshada nawe mongezi lapho sebelobole izintombi zami ezu4 impilo ayinaliqiniso inxesi wena siphi izathu ukuthi ungaloboli awunalitho okay mawuthi awunalitho kuyazwakala uyazama kodwa uyabanika kodwa ama ideas ukuthi niyophelela phi ngelinye ilanga because no ukuthi phela umuntu esifazane uyifuna leyo motivation ukuthi mina nawe one day yabo into enjalo being in a relationship is easy nina nikwenza kube nzima and ungathi nakimi ungihambela kahle relationship cha kungihambeli kahle because as understandani sabantu bese ngisho How are you? Yeah. Fast. Yes, I do. I agree. Yes, continue. One match. Oh yes. Ngapha manje uzoyithatha. Nina. Nenza impilo ibe complicated. And as for me too, it is complicated because omunye sathandana kanti akangiphumelelo ngoba manje wenza umsangano. Kanti mfethu kanti asitholana sikhe epagini elilodwa akanakho nokuthi mhlawumbe ubone umfazi mhlawumbe that's why siyahlukana ke kodwa hayi waniloboleni bafethu manje nezinto zokulobolana sangidlanga ngane zabantu finish bengilapha sesingaqhuba siqoqe sicela ushaya ismile afune nginenkinga futhi nesmile wenze njani ngaleqama lakhe lifu angitholele bana senifuna ilezo zansiyeni manje shama fem to fem start and start guys I think I advise ukulobola wena mnyanqaba bathi ngisho nentombi yakho wena netshitshi lakho uthi ulishada हाले तो 100 रुपए लायक नहीं आंदे yeah sure I agree angizanga ukuthi uthini so wena unetshitshi lakho वन बेटा लोके one man ithini indaba yale genge lefuna ukushada amatshitshi kodwa manje inoba wengane ey ngizongidida mina ushada itshitshi noma wengane nje wena noma wengane ucebo mfaka abantu khobas lo ngiyisa bafana yazi ukuthi I dated this ayasiyekene bafana
awawadelela mina ngifuna ethi ngifuna wena ngiyitshitshi-ke mina kushuthi phela khona uzothola indlela yokunqaba ngoba ufuna itshitshi bazenza ngcono laba baxaka nje angi-understandi nami like unoma wengane kodwa ubhizi usitshela ukuthi ushada itshitshi okay ake sizakuyena uma wengane but unomuntu owenza nayo izinto nenzelani uma ufuna itshitshi wenzelani ngoba bekezela hlala ngensizwa nawe yindaba nenze nje hlala ngensizwa nawe ulinde itshitshi lakho nangumuntu wenzani nami wenza nami wenzelani nami ekubeni wena ufuna umuntu ongenzile ngabe kungcono kube nentombi yami ngiyithanda njengezikondlo zakho ithanda nakunjani xoxoxa nawe ngomsebenzi edinga siwenze isitudio angikarekhodi mina isitudio ngazo angakathatha ama-features nabantu kahle kahle ngasho kanjalo because I'm still working on something myself so kusenzima ukuthi ngiyi-studio nomunye umuntu for a feature just njengamanje I'm going solo for some work. Yeah, might release an EP by February next month. Yeah, mina ngicabanga ukurelease next month. Bekuyindaba efihliwe leyo kodwa phela ngiyicuza-ke yami phela futhi ayilimazi umuntu noma ngaphuma futhi angikhiphe EP. Ithina esilobolayo ntombi. Hayi lobolani emadoda. Yenzani? So ngile phela ntombi. Simakade. Kanti le Kaizer isikhafu yenzani la? Hawu musho ukuthi iKaizer phela ngiyayithanda iKaizer mina nje. Nginehebhisi la ngaze ngayizwela iy'nwele ey'bovu. Inwele ey'bovu kanjani manje? Badlalelani ama-games ami lawa nami benganakile nami nginganakile. Sidlala into ebhekephi? Dideka mina. Uthando uyangithanda ngamingana. Yes guys, ngifuna ukhipha EP ngampela next month. 14 February futhi night date release date yolepha ngihlangana naye mina phela lo sebenzi wami lo. Thank you baby. Angani mama kodwa ngora screen lo kodwa nawe. Bathi somhlangano. Bacela sodwa mina na. Eli right here sokololo. Ufika kanjani kulo ligama lakho? Wena nje ukamhlanga. Angano nje lokho. Amalo ziqhamukapi nolonto umlondolo ziqhamukapi. Nyamagama angahleli. Nosiphongo ubonani nje kuyena. Sacela ungikhombisa ongithwanga kade ngithelwa ice cream lana nje uzobuya. Madoda. Minwele manje. Kumnandi ngazi ukuthi ngikhombisa ubani bese yavela ngempela. Kumnandi nje ukubona yena ke sevelile. Angihlebeleke. Is it nice? I mean, duh. Uyambona on videos. If mhlambi you wanna see her face, what's different with seeing them live? Cause maybe it's nice being with them. Come. Isn't it nice? I said ice cream. So that's cool. Angiphumelele wephuti rematch. Bye, I won. Ngiyabonga guys. Akaphumi.
Angijabule mengibona ungekho naye. Ukhona la nami endlini. Baby, khona ufuna ukubona? She's coming. I think igama lakhe Masothole or something, but say I don't know song ya Masothole. Should say hi Masothole. Uyadla. Oh, sanibona. Masothole. Not your phone, and a boy, and everything. Someone in Masothole. How name Pastor? She's here. How was it the ice cream pack color? Your milk appeal. Well, Mamma, and that puts up his water. Wow, stranger things. Ngiyabonga. Ngane pho stranger things. Hayibo ungisalong lokho ungishaya ngesandisi. Ya mngani wami. Ngifana ngilahla lo mfana lo musasimbi. Unohlala. Ngifuna ngisebhiswa ngilahla kodwa. Awu. Inwele. Yazi ngathi ungamelza king. King lo no. Ngisawa angilahla. Ngilahla la. Don't know what you're doing. Yeah. Awumanzi ngikanga. Ngakhethe ukuthi. Mina ngiyancane ukudlala ngizami. Abantu laba bafike bebhekelena ku live. Dawa mina ngena eRedro. Sesafonyana. Boko. Hayi ba. Uzama nawo phela. Wakhathi siba u4 ekhaya. Uzama. Angeke ngaphela ngithatha sesikhile nathi kancane. Ngaphela sihlala. Amadoda khonto engiqalazayo. Ask me not ukuthi angazi. But something ngilahlekile yami. Ngithi ngisho ngibe ngibalisa ngithi hey Jehova. Kunkulu ngenze njani? 90 rand. Sikhuluma kwakusugcwala umlomo bana ngaba. Akusiwo. Ngihoma ice cream. Wase uthi uzoda isakhulu. Ukhona ugqama? Angazi ke gcwala umlomo. Ngithanda ngaba ice cream isakhulu. Abazendela wona. Uyahamba wamanga. Ngilube manje ngisathiwa umkhosi sesiyawudla ngizosanda uhambe esasa. Antwanga sibana uDonisaliwe amanga ngalawo. Umuntu othi ngamzila mina uDonisaliwe ngiyakwazi ngisiba umuntu ngqo. Akathi na asondele ngakimi orapia. Whoever wathi hi lapha kwaDonisaliwe wangithithisa into ongayazi. Sishutha kumnandi angikwazi angikhumbule thani wena awufika ngakumina owathi angikhulumisa khona ongikhulumisayo angizibani nje sengize ngiyalamba ngibona ukudla simbe nawe hayi Ngizoqoqoshe ngixoxa. ngingaqeda angizibani mina unamanga wena wavele nje wavele wawa angizibani naka enyenzo tele Chutole. Nasisimele uzimelthelo ice cream yebo wento ethe ngeke sanele.
Vanilla la. Kuyashoda. Ugcwele blueberry lokho. Khona ivanilla la? Ayizwa kakhona. Ngizwe blueberry ne? Njengoba mama ngiyawuthanda i-blueberry. Angifuni ukuphuza amanzi. Ngiyabuya madoda. Mhlawumbe nani futhi. One question if you don't mind. 20. Adlala buza. My personal business options are personal. Buza though. I don't mind. What that? Can you accept me? Awubhali question vela lana nje kanti awusho ukuthi I don't mind you asking. Text question yakho lana. Yeah, baby. No, my Salama fried last garage. So on. Yes, I want. I'm a fried as a garage. Dunk wing, debnas. Uyibuzise kufuna ukudlani mos. Ngicela kunjani sileni? Hayi bo kahle sisololo. Ngicela mina lokhu njani? Ngicela lokho yabala amabheka uthi wona ma frieds. Zodle lodwa. Mangiphinda ngilamba voya hla funa sawubona wekhelelo man. Uyaphila unjani? Saphila kunjani? Ngokubuza nje kaye nje uzowona nje kuphela. Okay. Ubhalwe lana kwigama lakho uMashenge, uwena uMashenge noma Yes, mina mashini. sokalisa umnyamani sondini. Yes. Senzo kufollowisha njalo ngoba sengiyazi ingane ngesikhathi. Ngibheka ngakufollowisha lapha ku Facebook amalog akho. Ilokho befuna ukuthola ngoba nami ngubuthelezi. Wona uking kodwa ngikubuthelezi nami. Ngiyabonga kakhulu ngiyajabula ukwazi. Hayi inkinga nganakithi kodwa uyakhuluma ngomlomo wakho. Hayi ngiyavuma phela. Izinto ezibhalayo hayi. Ngimeme ngelinye ilanga mhlambe bekuthi khona ngikwenzayo. Khona nawe uzovakasha. Ubase group mina ngila eKZN. KZN. Kwasolundi ngisethe ngamanje kodwa kwasolundi. Hayi inkinga wengane yama uzokumeme mfethu hey into eyibhalayo lapha noyikhulumayo inengqondo futhi inesense ongakuswanga futhi inxese kuyena. Ayi sorry bandla hayi ongaswanga asho futhi inxese. Yabonga. Yabonga. Ube right wedadewethu wengane yagogo uzopende ngikukhona namsakhathele mbuye etorhweni. Anginankinga sikhuluma mina ngelinye ilanga. Ngikumeme kodwa. Yebo akunankinga ba. Ngikumeme. Akunankinga. Hayi ngizokushiyela ke lapha into zami engiqhumana zona lapha kuma DM khona uzobotha hayi angidlali ngawo. Kodwa ngisasanga. Hayi ube right ngane yagogo. Kube kwenze njalo yeso. Kube kwenze njalo. Abubuqhubeka kwenze njalo. Uzoyithola igift kumina ngoDecember lo nyaka hayi le still phelile mfethu. Phelile. Yabonga. Hayi. Zande dlule ikhanda yoMashenge. Angithi? Ngithi zande dlule ikhanda yoMashenge. Ngiyabonga baba. Hayi ngiyabonga. Phela ubavu na ubavu wami. Uzokubiza ngobhuthu ungibiza nje umuntu wangaphandle ngubuthelezi mina nje. Yabo. Ngiyabonga baba. Alright, ube right guys bekuphathe kahle lapho okhona. Siyabonga ube kahle nahle abantombi. Alright, bye bye. Kanti ungixina nje usaphuma futhi. Hawe lesikipha sincwele madoda. Siyabonga futhi. Yebo. Isikipha la sincwele. Ngizokushaya kuma DM.
All right. Sinani simanje. Mongezi. Ukushaya wena uyisimbini. Shaya. Sokololo buya ntombi. Hayi silicusele lepisi. Ngafuna sokololo ngabisela. Ayihlukanisele lelo. Uzongihlukanise awu uzonimoya. Uyaqobanisa nabathishate ngathi. Khawu kade mosha laphansi. Beside futhi ubhase wodwa. Sokololo woze ntombi. Uyasmile kodwa yazabheka khona. I-hope esiba nayo nesisinayo. Yini ngani? Umazisiya. Ngizokwenza njani? Uma ulandelele lento yabo uyanyanya nje. Kodwa ngeke usudlala ngani. Bheka ilo. Abantu ozafuna uqeda. Angisaqinile. Hawu kanjani? Umani. Selula yami. Senzani? Me? Njani? Ube nonchalant. Ngiphuma nephi enjeni ekhanda? Inhlobo wami. Angazi lapho yena ayidoncumayo yaze ngithanda leyana. Now he's not nonchalant. Bueno, hayi msubheka le. Akasho kanjani samfuni. Ngoba futhi yazi mayisathi hayi ubabule ngamumbe Yeah, sanibona. Imina ke la ethi girl boom ngiyadlala uDonald. Boom. Ayo boom, it's again. Uthini lona fakweni ungaze ngijwayele kabi yena. Uthini? Awu lokho anela musu lokho zanisami songikhulumela nonsense la. Uthini? Uthi fokweni. Uhlangane ngamanje. Sengiyakublocka nami hayibo kahle ngiyamblocka. Lokho jwayela kabi mina. Ubani wena? Wayengijwayela kabi. Hayibona uthi foki kubani? Ufoki kusisi wami ngokuthi uthe hello boom boom wena njani wena? Eli boom yazize Boom njani? yathi boom kuwena Ngifuna ukuma kahle lana mina. Bafana ngifuna ngiphushe ibhizinisi ke manje. Ngani ngishayela F1? Please F1 me. ubani uthi boom. Boom me. Ayo boom. Ngani ngi-F1 era lapho. F1. Sometimes I tend to say stuff to you, not because I hate you, it's just, I mean, Ngiyatshela masekulungile khona restriction abaphezulu manje. Angithi lo bhala ofaka oflala ngazi bobhala nofaka oflala. Sengirestricted la vele uTikTok hlela ungigquphile la. Yazi madoda, ngicabangelani you selfishless bones. I'm sorry. Kuna restriction madoda laphana phezulu ngoba lo muntu ukhulume inhlamba lana. Akuba ngigquphile mina kuTikTok ngiyangazi. Ncancane umuntu ophila kube fake lo F1. Njengamanje Ngiyabo F1 bani. nephela restriction nayo kumele iphele. Yeah, I'm sorry that I made you feel that way. I couldn't say to the thing. Usiya unonchalant. Mangiceda lo la ngiyanikhombisa umsebenzi wami. Ngiyezwa? Manje buka yena siya nolonto zami. They are fancy Stranger Things. Wathi nje unonchalant. Ngiyangithanda kodwa. Fanele siyaphela. Yo, ngaske ngifonele nje. I'm gonna study.
Awukhali ngikhumbule. Sokusho phela mase ku-right o-F1. Awukaveli, isakhona ethi ngibo. Uyamzwela? Hayi seku-right ngiyabonga. Seku-right ngiyabonga. I love me some you. Ngiyakukhumbula mata uhamba ujubala kushona malanga Sandwabu ekhaya shona malanga shona. Madoda leli business engiliqala la. Unoyande ngivula indlela uyale. Ngicabanga ngiyazela. Futhi angiqinise. Ngiphaphame la. Hey. Yabo mase ngifaka ijeli ngivele ngibona ukuthi ngikwenza lento ofuna ngikwenze yona. Khona ungabo. Funa lethi mhlobo wami ngibona. Wenze go where you're valued. Value show siya. Lokho shayikho ukuthi sizomuntu ngambuzo. Uthetha nabayo. Nakho. Ubona ngidezi. Letiyanquma. Bukashintsha. Anqobi nayo inquma lento yenzayo. Suka nacishe ngababazi ubukhulu bekhathi. Bengisaluka ongethwanga. Hey ngaliluka kwasekuseni lelo. Ngaliluka kwasekuseni lelo. Emadoda. Yantombazane mina nganoma inkani kuphela nenzi ikhanda lingapheli. Hey, nesele liyaphika ukuthi nenkani nje ya. Umana ungenza inkondlo ngawe wena ungathini ngawe? Ungathi unjani? Akenza ngonina bayithi. Ngeke ngilwenza inkondlo ngami wena ungathini ngawe? Intokazi ezilishumi ngingedwa. Ucela ukwenza ngawe. Uthi ngenzeni mina sithando? Bakubhala nje umuthi wanga. Hayibo manje pho wayengicela ngifuna uzibhalele ngibabazela umhlobo. Ya, ngihlola ngethuke ngibaba zihlekele Awukhona Wenza Shakalalo ngizokubhonya ke manje. Ikhanda lo lithi. zoyeka phela mina. Hawe. Asanganazi lo. Zoyeka nje. Kuyeka bani bese mina nawe. Ikhanda lasoko emadoda lithi ngenkani. Yebo olwethu owethu. Funda ama-comment. Iphathe straight. Ngiyadlala uphethe iheadpiece njengoba. Akuthi ucuthe iheadpiece elincane. Ngabe siqedile manje. Buku Stranger Things. Ukephi Stranger Things njengamanje. Kodwa ngawufela Stranger Things Jehova. Akuye sifundo kanjalo ukuthi Stranger Things ungaphinde. Suphelile ngeke usaphinde udlale. Namanga. Uphelile. I-series phela sisokole. Season 5 baby season finale. Ngidlalisiwe yasekusini. Buku series Koreans. Be yourself. Imnandi Umdale wamdala udale nesikhathi sonke kwasemalembala. Owami ngehlo wami udale singabheji imali. Nango ethi uzophendula kanjani manilukana ubani? Abongo Mthembu. Yabona ngiphendula ngaleso sikhathi ngoba mina bengifuna ukukhombisa ukuthi ngine talent. Nangomunye isicuphu phela egole wendindle before.
Cela ukubhukhela eGoli uyokwenza amazipho ngase-4. Okay, nami ngiyasaba. Awuzongikidnapha nqa. Ngiyasaba pha mina ngikho family futhi neGoli. Mongezi. Nzima yoga. Mongezi. Cha bawuzongintshontsha angifuni mina into ezongintshontsha. Angifuni mina ungithatha into ongenza imikhuba lapha ngilahleke ekhaya. Uthi usaThekwini uMongezi. Kodwa ufuna ukubhukhela eGoli. Usethekwini ufuna ukubhukhela eGoli kwenze inzipho. Yabona ukuthi usile wena. Usungiqinisa kangaka phela sisi. Ngaqinisa ngifuna ukubambe la. Ejele futhi sincane ngikwazi ukuqeda ejele. Sinjani indawo enjani? Mina ukuthi indawo. Angisafuna ukuluka. Yangilimaza. Soko. Kumele ngingesi. Uhlala uLunde akahlala eGoli. Hayi. Phela la kuthambile nginasi osiyami. Ayi wena kumele ngifake ijele la. Ufuna uqoshana amacustomer wena ukho buhlungu into engikwenza yona. Kathi usiphuna ukhula abafana bami ukuthi Bafana ngenza kahle la ekhanda akafuni yena. my pikoko. Oh masho. Baba hlangana nje sihamba bangami. Hayibo. Usiya no Anel. Umkhulu kodwa khona njalo. Letha ke herpes. Ngizokuvela ikhwapha lami la. Nenyoni encane. Good lives. Awikhathi ngani kwa. Kunenyoni yawe encane la. Basi kwekhwapha. Ngizwashunga umphese simasuphezulu. Ngigcineni nje kubuke nje. Andilama ngqoshi ngoba uyiqhile wona. Kusile nje ingane zami. Sokolo lokhana ama iherpes libe liningi. Nala nanguMongezi ufuna ukufaka inzipho. Mongezi lesimali enzipho. Capitec 169 159 1659 169 109 1569 letha kumali enzipho nkosiyami ngalokho ungibhukhela eGoli ngizozenza ngasekhaya. Uma ngizenze khona la esaluni ezansi. Yini manje? Isigcabe. Let's inamba ngiyifaka ngenamba noma ngizo Capitec. My number is not linked to Capitec. Angikwazi ukukunika inamba. My number is not linked on Capitec. Inamba yami abayilinka ngiCapitec because ngafika ngisebenzisa inamba yami. Afuna ngiyenzele isim card ya Capitec. Bangenzela isim card Capitec kwakhona. Olahleka amazing app nje. Angiyazi lo sim card yashona. Inamba engiyisebenzisa ilinkiwe nje stana Capitec. Inamba yami ngiqhubekela ngayo ngempilo. Lahleka lona. Beke phansi wasithokola. Belololu ufike bani bake. Awubanda. Amanje uyibona ndani mase ngene i-app nje. Sizokufakela.
Sizoyibona kanjani lasini? Ikhona nje i-app kanti ngithini wathi ngisebenzisa i-app. Bangirejistela bona ebhenki. Qeda lahleka sim card bengingahlangani nayo. Ngiyapha ngisebenzisa i-Capitec sim mina dinge sim card bengiqhuba ngawo all these years. Nginayo i-app engibuka kuyo. Mangiqeda lolani ngiyanikhombisa umsebenzi. Hlephulekisa. Hlephula lapho kwena. For in man. Phela kungalungi ukukhangeza kuwe mina mase kuphela ihephisi. Ngokukhancane wena. Oh. She ate. When left no crumbs. So kusulela la. Lonke into engenza. Ngapha sisi qaqanje. Denini. Awu qaqanje. Ngihlanya. Siyahlanya vele. Mama, hello Mzlankathi. Ngifuna ukugcwala igama lami ku-bank statement yakho this CF and forever. Awumongezi. Enzali. Labo luku. Nolaka, akadla ama-bliss le. Enzali Capitec wemongezi. Kodwa desidlo ice cream sanolaka. Ulaka lukuwa kanjani? Akusukeli futhi. Nolaka mina. Ngoba manje Phela wena ngiphazamisa ngiqinisa kahle. into engizokuqhina yona hasi. Hayi, ngiqhina kahle kabi soko. Ngifuna ukukubamba nje uphakame ngawo isihlalo. Angiqhina ngoba vele mina ngiyahamba kusasa. Sabazi ukuqhina. Qhinuba. Uqhina Nini? kahle. Ngizoqeda ngo-10 ebusuku la. Ngiqeda ngo-10 nayibo. Ingabe qedisa Yebo, sengiyasheshisa antes. 6 man 6-7 ngo-8 qedile la. Hawe uyahlanya 2 hours. Ngilukame hours. Uzobona nje ngala days aqeda nini na? Cha phela sibe sihlale phansi esixoxweni la. Mama ngisahlala phansi. Wena futhi ngizokuhlala phansi. Ngoba ihappy ulibele stranger things ahleli ba umbuzo. Bengilibela Stranger Things. Nokuxipha ngehappy. Yena kakhulu. Cha ngangenza kancane kuluntu. Ashesha kuphela. Angasheshe Washesha ngempela. Ngekathi lukuphela wayeshesha phela zaqala emini. Waqala emini kwakusha ngo-12 kusha ngo-1. Angiqeda ngoba isikhathi. Ngiqeda yaqala ngoba into eyenziwe ngo-7. Eyaqa ngo-7. Waqeda lapho. Wamsheshisa lapho. Ukwenze njani inkinga? Wayisa umlondolozi kushuthi. Wayisa Ngisazi. mawubona. Awe. Wayelibele ukungihanda. Lapho mina ngifile ngathi bengingasheshisa yini ukuba i-episode liqhuthi labe siyaqeda. Aze ngalifela ihappy zelikhusi. Stranger Things. Ngizokutsinya mina. I'm so sorry. Ngaleyisi nomuntu kwayo. Akancane. Phansi soko. Ikhanda ulithwe madoda akasaqhini. Bukani nje abantu ngimchina la nje akudonse. Ngoba futhi ngiyamiyeka. Yeah. Angifuni bengidlala. Ushilo mna unika ngihambe uyithenga. Angazi yazi. Uzoyithenga nje yasegarage. Wena lo ifunayo uzobe uyithola kanjani ngiyahamba. Deliver chela sitsibalo. Yeah, ningipheni imali la. Kavex. Baby, ashalele. Hambe bavulile. Udeki tofula. Lana se yabonela igate lelo opposite street. Kamngazitha. Lele container nje la.
Ngijwayele ukuvula because bakhona ngicela McD. McFeast. Ngazomela. Large, not small. Anengiphathela sparkling phela. Ngiyadlala bandla. Angilinda. Sodla amasi. Umzuzwa. Ngeke ngidla amasi angikhiphisa ngesisi ngeke shona. Angilinda. Bedla amasi ekhaya ngasho watermelon cha shemeza. Akuphathekanga kahle. Bedla amasi. Uyalazi lonke usisi inhliziyo Sumbonile lo zenzisayo la. uyalazi Khona iprincess la. lonke usisi Lenhlisiyo yami angilungethule ubani Ngibeka amanzi manje. enhlizweni khani hepisweni Kanje enhlizweni yami ayabanda phela namanga manje inhliziyo yami yazi ngoba umphakathi uyazi uzophakela nyakaza kakhulu namanje mbuke umqondo sokwangikwazi ukuqala lana umunyakazi ikhanda malivuka lizayo into manje lana Mulukile uyazi ukuthi waphela uyazazi vele sithele nje samukele nanokuthi vele angithi uJanuary abazidla into eziningi izinkwa azidliwe unemvubelo ingakhethi ngiyambona mina wena sabasha zothi nitheni manje siyasabatha manje ukanye entabeni aningani entabeni basekhena nabantu naye abatshela ingakho nje inyama ngeke nje uzintshothi inyama engidle umyeni wamthe usayikhenana nomyeni intombi ahleni phela adlala-ke cha tita masunomyeni bengisathi ngithi kodwa manje ngithi ngiyacabanga ngitheni manje kuthiwa ngabe mina sengimyekile sho ngisanyakaza yekelwani nganami madoda niyambonana and bayakubuka bayasho la kulive ukuthi wazanyakaza usiso oqhinwayo uthi ngikhiphe i-happiness nje manje kanjani alinyakazi isihappis sokuma ngihambe kushiya uluka wedalana hamba phela uyanyakaza kabi unyakaza lokho ukuthi angani nokuthi ngenze njani
Mina into onganakile. Ngizomyeka phela mina. Buka njengamanje awumathi wenzani. Ngifuna ukubuka. Ubuka nani? Uhlangana kanjani no live? Awukho live wena. U-live? Angikho live. Ufunani ku-live? Ufunani empilweni? What do you want from life? Futhi uwahla masi. Bajikisa ikhanda sokolo live uyibhosta kodwa. Uyighosti lokuthi ngeke ngizwe ngawe kona ungicela unjalo. No-10 ngiyabonga. Ngazwena-ke ngomhlaka bani. Ngisho mina ukuthi u-10. Usiya. Sonke sono. Awu. Asinakile ngoluhlalo. Sensileyo. Siningo. Ngiyasanda ukuhlabelela. Ungipheke manje. Ngithuse nasinye esinye na Lona lothenga ngethu store. Ngifaka imali yokuthi ahlala ngidlale store. Afike ndathatha store ngapha ufike sephethise yeso. Ake angiwayi afika ezothenga iphethe to. Uyi. Imali engaphethe le voice engithandayo. Tanama usabona emvana. manje usesithola thathe nosuku noma ngawu-5. Hello, manje yaphisa. Maqondana umaqondana ufeza. Uphumele ekhaya. Wendane sawubona nkama maqondana. Yamaqondana. Donwabele. Sodimana ekhaya. Happy shwala. Sodimana ekhaya. One day sibala phansi. Hayi nanto ngiyima. Ngabala mnyama. Lapho usubhenga wenzani? Njani yakho abazeli? Hayi bafana. Shuthi kahle kahle ngokuthi amabhizinisi. Afuthi ngokuthi masothi. Niyachiza ekhadini. Singabona amavidiyo. Inkulu. Yilokho okunyazisa. Yes, There's still water. Iselo yami lapho bakithi yes. Londe ibichat. Iselo. Yeba.
So, whether ukhona nefoni kabafethu. Ifuna ifoni yami. Hlangana nefoni. Angikwazi nokuyi-check-a. Ungamnikwe londi ngeke uzongiphazamisa kakhulu. Fanele ungamnika ukuyi-check ukuthi iyashesha yini. Yebo. Ngavele ngabona kulolu thando. Lelo maqondana siqhunana abaqhingi. Angithi ngithini ku? Angivumeze. Abafana bangezathi. Insizwa zingenhla. Ngaze ungiqhine wena. Ngiyahamba namhlanje. Ngizokubamba. Angilali la endlini. Ikahleni madoda kubuzwana. Yekhe nana ke nami. Ngiyadlala madoda. Kodwa ngeke ngilalela endlini. Namhlanje angilala ekhaya. Ngithole emajobe. Anginamandla indaba ngithi ingoma zama drugs lezi. Khona ama-drugs aculeka kamnandi. Maskandi wise. Hayi lawo vela lawo ngasanganisa impelethe. Hayi. Ubona ukuthi hayi awulali ngempela. Ngcono ushaya siyiculela thina siyiculela sibona siye ekhaya. Uthi ucula ubheke kini ngoba maskandi yahamba mina sengidakiwe uyakini. Este ngisho. Webhu yakini qaba awudaka ngisho ukudakwa uyekhaya kini uma wakho kulinde kanje. Shothe kushaya u6 uhamba uyitshela imhlobo apha phansi kolimo. Ngasithethiswe ekhaya. Uthi I think the only time ngihambe ebusuku was the time ngisele kunje. Ngisedlangeza ekhaya uyenze lo nonsense. Cha ngihlala nabezange zibangitshena ukuthi ngathi benganqene ukungena late. Kodwa phela bengisaba. Naku bengisuke ngiphuma ebanganini bami bengaphuma endaweni engasile. Even the guys who visited me lapha endlini yami abafana abawu2. Igama lakhe uMcebo Mathonsi noSiyanda Thusi. Akekho umunye umfana ongaveli uyapha endlini yami, uyapha endlini yami umfana. Uzokwenzani? Thini lo? Hayibo, yasebenza yini letshe? Hayibo ngazi ngifaka nami ngezinye ikhathi ufike ngibhonye kodwa. I think ukuthi mhlawumbe ngangiduduze ngithaya kusala ngishaya kakhulu but nje angishawa nje nalo itshelele emlonyeni. Ngithanda ngikhombisa umsebenzi wami ngiqedela layini. Hayibo phela mina okuqina lawo isithokololo. Yangithi sengisho. Zela mama kamera. Athi, lawo umsebenzi wami. Udelana. Ozanze uqina lekhanda lamakhandini lawo. Yathatha ifoni yami ngathi. Ngiyadlala ngiqinana ngifuni. Angifuni kwakhona. Inesidinele into engiyenza la. Aliphelele ikhanda lo sisi uyanyakaza yabo. Inesidinele uqina. Elist umuntu okwenza because uyathanda yabo. Iyathanda bokuqhinana. Mina ngiyakwenza phela kuthiwa ngiyakwazi. Sengikhona lokho kwasekhaya ukuphapha kungasile. Kwandlela ngivula ngoba phela ngivula kabi ngiyathi ungicengile angizwa la. Angizwa. Wenza how? Ngimkama otherwise. Angicengile nje. Sizomile phela ini. Kuhle uma usebenza kanzima awani salon. We hayi ngeke. Susu uyagagamela ngiye salon. Futhi mina ngimusuku lonke lento isilo. Nana Pilo. Ekuseni kusasa ngivuke i-account. Elinjani celebrate? Elisile. Hayi, ngazi. Mhlawumbe kungaba kamaskandi. Wona asikhombisa ayakha. Hayi elisile. Nikeni stick sweet sakhe ukunyakaza ebafo. Elisile izini Dave.
elinengqondo Ngiyena isitick sesamba ke. elisile libhekile Manje uchaza ngani kusho ukuthi ngiphe usile wena lokho njalo ngibona usemsamo ngathi uyibholi. Osile hoy phela uyedwa ke ungakwazi ukumusho ngiyadlala ngikwazi ama-celebrate ngiyangibona bema-mention bethi sibani mani yabo ma-mention laphana but mina ama-celebrate anengqondo enza kahle izinto ngiyangibona abantu bakamaskandi Ngizokwenza njalo Ngizojabula Masotho usebuyile bakithi. Bani? Masotho. Thukuyini. Hayi wena kufanele Indaba ungenze ngekama encane ifunde ligama. Angikwazi ukuvulisa le kama encane. Imacijile. Angikwazi sidalo ngibambeke. Angithi kumele ngivule futhi mase kuthi angiqame ngiqame. At least with this one I can comb you. Ngizanto sami yazabe ngilele ngibhekisa amadolo phezulu. Usilande ebheke. Mase ngifaka ijeli ngiyabona ukuthi ngiyinja. Ngabele ngabona. Bafethu ube ngila eThekwini bengizothi yezani lethani ingane zenu. Ngizoniqhinila zona uSnoop mahala. Sihambe esikoleni ezase primary wangitshela ngathi high school angifuni ngathi ku-primary high school mina. Futhi bengothozana nama report okuyingane zenzofunda grade 6. Njalo uzofunda grade 8. Sile. Futhi bengicabangile. Bengizoqhine ngiyibona ukuthi incane ngempela le. Lo mayinethamba ayi. Uvele kutshente high school le ngasaba ijike la. Futhi bengizonika number WhatsApp ngifeni fact isithombe sengane approved. Not approved. Ngoba ngizonqinisa ingane endala eziyoqoma ayifuni lengane eqomayo mina. Funi. Sangani qoma into ebhekiphi. High school qanisa uhlukana. Ngiqoma wena usuye high school uyaqoma. Qomani ngazohlukana. Qomani. Ikwayilokho ke kade ngi-edit video yami nawe cama. Thanda ke wena. Niyaqoma nina lapha high school. Ngabe umthethweni umtheshwana wenu uqoma lapha. Ingakho ungayifuni kanti high school ukuyiqhina amakhanda mahala. Nokuyiqhina nje amakhanda. Vele ngibona sekuyoshelwa ke lokho. Ngisole ukuthi kaze ngiqhinelana ngoba nami ngimi ngaka ngayi kodwa mina ngizwanga ado yangibamba kodwa ngangishiye esikoleni ekhaya yakugbonya nje umana ado le iphele nya thipha nje uphini umayela lisephansi ado yakho iphele ngoba mina ngaqoma kephi ngaqoma senga grade 11 phe story sami leza kulo ngijaha qala uqoma senga grade 11 bafind out abangishaya senqomile sahlukana ngani sahlukana yabona ukuthi ndohlukana nami ngicasuli yeke ngiqhini nje high school niyaqoma nini umuntu waqhina ikhanda useyoqoma futhi sengimisa namado teenage pregnancy thube iqhinwa yini ikhanda namitha uqome wona sithokololo sakazi Usungiqinisa phela ngeke ngiqoma sisi. Ngololithi ngiyadedela ngiyamuziqinisa kanjani? Cha bami ngoba ijeli cabanga inwele ngiyenza ngoyiqishene kumele iluleke kanje ngincama yeke ifoni le uhlangene nawo jikisa ikhanda kanje Ngikho nje wena ungijikise ngabani? Hayi.
nisazohlukana nonke esikhulu nonke. But then mhlambe nifundisana ukuthandana futhi nisanga yena ukufundisana mfundisangani wandomithisana la. Nomithisana njalo nje. Ngishashela bethu. So 1%. Chacha mie. Njobe English mucho. Dlala ama games la. Ngifuna ukukhuluma. Ipilon, the power bank. Next comment. Oh, I do have one, but if you cable down. Yes. Cable down. Shingazamula. Abo. Asangane ukukhuluma ke manje ngikhulume ke we babo. When serious. I was with shows Oh, I mean Margaret. Sabe njalo nalabantu bakho. Kalisa abantu abaro. Kuthiwa nginigadelane nayizo. Njani kodukisa. Inemikhu. Magoit. Neyisa no. Usiyanda usibahla lo? Kade laba bezingane bezodlala. Ngiba invite. Nimufaka invite wami by one. Baby mhlawumbe ngalokho ngathi. Ngibone vele maguchilana ngabonthi. Oh, ngithambele phela yakho live. Angihlanga idlala wena la. Athi ngimiyeke. Ni ready kali ngibuze kimi. Mina njalo nina ayi. Nina mangazi. Why ngivela lana? Hey, but why you pay vela lana? Kade kunani? I understand because low from people yakho la. Ngabuzuzana. Awukhulanga very khona. Azawalela kodwa. Abafuni ukudlala laba bantu umlambange la. Ayizungula. Wazi berade ngaluka. Sengilo kwesithungo. Siyabaleka. Kwesithungo. Kanti indaba laba bengangena ngidlalile igame kanti inkinga. Hello. Hello. Let's go play match. One match. How are you? Be happy. You wanna match? Play match. One match. Let's go. One match. One match. Ngiyamutha kodwa. Angeke phela mina ngize kubo ukuthi asebuthani phela. Ngiyisola.
Acceptani phela nezija manje. Uthini futhi? Why didn't I accept? Hello, hi. Hello. Yay! Omer, most welcome. Brought. Team. Thulani. Ngiloko uthini? Nemsindo. Yeah, ayubuya Nibahlule laba imani. Yonke lesifaka baqanga ngo 2 times. Mina ngabe niyabahlula ke manje ke okhwezi balibe lokubingelela wekhwezi bakithi hlula nina babantu sanibona. U2 times manje mina ngabe ama gift angena umhlola. Nina mapho ke nihlalele. Kanjani? We hayi ke ngihamba impela mina ngiyavana nayo live very 100%. Yikho phela into esiyenzayo. Ama gift ayikho leni yenziwa la welungu. Nazihlalele nje na ngabe ngayini uNkulunkulu wami. Masoso sanibona ama gift. I-gift eyodwa Nkosi yami ayifake. Imbhalo eyodwa. We have 40 seconds. I-rose. Kahle nini. We. Hawi-rose bakithi awukhulume nabo. Awukhulume nabo. madoda. Aphuma kabantu. Ngiyanyanyeka nje. Kuvala kwa live lo. Ngizobukisa ngathi kanti. Ngivale lo. Okay, babe.